ungizwa kahle uSathane ukuthi izinto zakho njalo wena ziyabuya ngoba khona uqobo olusha, the fresh oil that is coming on your life. In the name of Jesus. Ziyabuya. In the name of Jesus. Uthi uzodlula sewutsheliwe ukuthi imbongolo zibuyile. Hallelujah. Bese ufica abaphethe izingwa Oh Jesus. newayini. Hallelujah. Uthi ungalithathi iwayini, thatha izingwa. Jesus. Ngoba isinkwa simele izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Simele ukuhlakanipha kaNkulunkulu. Oh Jesus. Simele the rhema and the logos word of God. Hallelujah. Izwi. Uthi mawudlula kulabo uzohamba ukhuphukele egqumeni usuyohlangana nelokhuzi usuyohlangana laphayana in a company of prophets. Uthi ke umoya Oh Jesus. kaNkulunkulu Hallelujah. uyokwehlela phezulu kwakho Oh Jesus. bese uyashintsha ube Hallelujah. omunye umuntu. Thank you, Lord. Ake ngutshele nje bazalwane ngisekhona lapho kukhona Hallelujah. izinto ongeke ubhekane nazo wena uyinqobe ngenxa ukuthi usewuwe. Hallelujah. Dingeka ushintsho la kuwe. Oh Jesus. Thinto sethu lokushintsha ngane kwethu. Uqobo lusilidela umoya ongcwele nakuyichange. And uma bazalwane lenkosi le ingene ebukhosini Oh Jesus. yalingwa ngoba ngeke ubekwe phakathi kwezinto ezinkulu ungenalo uqobo ungantshontshi izinto ongesize zakho. Oh Jesus. Nisekhona bazalwane. But lithi iBhayibheli lo baba lo kwathiwa thatha hamba kuyoliwa nobani ubulale everything, yena wafika wabulala ezondileyo washiya eyikhulupheleyo. Oh Jesus. Lithi iBhayibheli mayifika umprofeti nompristi efika uthi ulenzile nizwi, Hallelujah. uthi kena ngenze njengokusho kaJehova Oh Jesus. ngibulale konke. Wayesethi umpristi yini kanti le owani lo msindo Oh Jesus. engozwayo. Ngiyabona ukuthi manje ngingangena lapho ngizobambeka. Jesus. But bazalwane wathi uNkulunkulu ngenxa ukuthi ngithe ebulala wena wangabulala konke, kusukela namhlanje ngiyawuthatha umoya wami kuwe. Jesus. Ake nginitshele nansi into ebuhlungu madoda bazalwane ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha into ayibeke kuwe. Oh Jesus. Futhi kabuhlungu kabi wathi uma ethatha uqobo lwakhe walunikeza umfana omncane oseyimvuyini. Uyakwazi ukusala netitle kodwa uqobo. Oh Jesus. Hallelujah. Yabona nje angithuswa ngama-title. Ama-titles awangithusi ngoba kukhona abantu abanama-title ababizwa ngawo kodwa uNkulunkulu kade ayithatha into yakhe. Oh Jesus. Basengahamba bekhothamela abantu, bakhothamela umuntu ongasekho uNkulunkulu kubo. Jesus. Glory to Jesus. Ngamanye amagama akufuneki uthembele ekukhothanyelweni ngabantu. Oh Jesus. Qiniseka Hallelujah. ukuthi into ayinikezwe yona Jesus. isekhona yini kuwe. Wabuya uNkulunkulu wathi Samuel, sengiyavala manje. Wathi Samuel, no bengisathi uqobo lwesithathu lwesibili angidlolo, uqobo lwesibili, uqobo lobukhosi, but uqobo lwesithathu uqobo la khona bazalwane uqobo athi uDavid mayihlabelela encwadini yamaHubo 23 uverse number 5 athi ugcoba
ikhanda lami ngamafutha Oh, Jesus. indebe yami iyachichima. Lolo ke ugcobo lwe-overflow. Uyabona awukwazi ukuba ne-overflow ube nezinto ezingaphezulu kwezaneleyo Jesus. kanti awunalo ugcobo Hallelujah. lwe-overflow. Oh, Kodwa Jesus. nisekhona bazalwane. Hallelujah. So ngamanye amagama uyalidinga lokuseva, uyalidinga lobukhosi, uyalidinga olwe-overflow. Hallelujah. Bazalwane, ugqobo Jesus. la ufike khona zonke izinto ziyachichima, Hallelujah. uthando liyachichima. Jesus. Nisekhona bazalwane. Hallelujah. There is an overflow Jesus. that I've come to declare. Egama lika Jesu. But more than that, kukhona ugcobo engilibiza ngokuthi ugcobo lwabashumayeli. Ugcobo ke lolu oluthola ku-Isaiah, I think it's chapter number 60. La khona ethi umoya wenkosi uphezu kwami. Ngokuba inkosi ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli Oh, Jesus. kwabampofu. Hallelujah. Kuvuleke Jesus. amehlo empumputhe. Hallelujah. Lisekhona bazalwane. Hallelujah. Ngoba lolu gqobo lokushumayela luhamba nama-miracles. Oh, Jesus. Uyabona njengoba ngimlanje ngaphambili Ngakhambi ngishumayela kukhona i-series of miracles Ngakhambi ehamba likaJesu. phakathi kwabantu Ngakhambi likaJesu. abafike begula Hallelujah. baphiliswa In the name of because ugqobo Egama lika Jesu. ugqobo Hallelujah. ugqobo Ngakhambi likaJesu. lwabashumayeli Oh, Jesus. must have miracles. Hallelujah. Ngingalalela laba be-CRL bekhuluma thina ke ningabe thina sayisabi ke yonke lento ekhuluma lo mama uma ekhuluma uthi akekho nje mina umfundisi ongangitshela akekho futhi umfundisi okhuluma noNkulunkulu. Engeza ukuthi uyabona ke manje sesiya-challengewa manje. Uyabona i-challenge sikhona abangabizwanga ngicela babuyele eceleni ngoba le challenge sidinga abantu ababiziwe. Hallelujah. Le isidinga abantu ababiziwe. Oh, Jesus. Wena owabona iprofession Hallelujah. ngicela ubuyele eceleni Oh, Jesus. udedele thina Hallelujah. sibhekane namadimoni Egama esikhathi. lika Jesu. Glory to Jesus. Egama lika Hayi Jesu. ngoba nakho nje sikhuluma noNkulunkulu In the name of si-exchange. Jesus. Hallelujah. Uthi lamadoda ekhuluma ngabafundisi uthi lamadoda yiwo ashumayeza ivangeli emini ebusuku asikhumula impahla zangaphansi. Ngithi mina nakho mina nje indoda kaNkulunkulu Jesus. eyodwa emhlabeni engakazi khumulise muntu. Jesus. Egama lika Jesu. Shalamahaya. Egama lika Jesu. No, asiphetanga leli vangeli elihambe Jesus. likhumulisa. Hallelujah. Asiphetanga leli vangeli Jesus. elinenyoka. Egama Asiphetanga lika leli vangeli Egama lika labantu Jesu. abathweleyo. Egama lika Siphethe Jesu. ivangeli lomdala wezinsuku. Egama lika Jesu. The name of Jesus. Egama lika Jesu. Egama lika Jesu. Egama lika Usibeke Jesu. kahle sikhumulisandi. The name of Jesus. Glory to Jesus. Egama lika Jesu. Usibeke kahle The thina. name of Jesus. Asikhuthuzi umuntu. Egama lika Jesu. Usibeke kahle. name of Siphethe Jesus. ivangeli. Egama lika Athi Jesu. uPaul mayikhuluma The name of athi Jesus. liwubula Hallelujah. wababhubhayo Jesus. kodwa kithi esindiswayo lingamandla. Egama lika Jesu. Shalamahaya. In the name of Jesus. Egama lika Jesu. Egama lika Jesu. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Angazi ubani owakhumulisa lo mama kodwa ngiyacabanga engazathi hayi akusiyona inciko Oh, yangamhlanje. Jesus. Let me tell you this bazalwane, let me tell you this, sekuyisikhathi manje sokuthi Hallelujah. nabashumayelayo babe militant. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Noma sengavala abantu, Hallelujah. noma sengavala Jesus. ivangeli le, Hallelujah. ivangeli likaNkulunkulu, Jesus. ivangeli lobungcwele Hallelujah. safika esiphambanweni, sahlanzwa izono,
sihlukaniswa nazo. We are standing here asinamahloni ngevangeli ngoba kithi lingamandla. In the name of Jesus. Kithi Ngegama lingamandla. likaJesu. Kithi lingamandla. Hallelujah. So those 4 levels of anointing asiza abazalwane ukuthi bafinyelele la kufanele bafinyelele khona. But you know bazalwane, uma sizokhuluma ngoqobo luka Davide. uDavide uzalwe wa rejectwa. Ngoba uqobo alinandaba ukuthi urejectwe abantu abangaka. Nisekhona bazalwane. Oh Jesus. Alinandaba ukuthi ubani uthi umubi. Ubani uthi ayikho indaba yakho. Futhi uNkulunkulu uyabathanda labo kuthiwa engathi indaba yabo ayikho. Oh Jesus. Olaba engathi indaba yakhe uyabona wena oyincwasimende othi ngiyifanele lento. Uyamangala Jesus. ukuthi kanti kwenze njani? Hallelujah. Yini lento ingenzeki? Kanti uNkulunkulu uyabathanda ukuxosha izinto Oh eziphansi. Jesus. Abese ephakamisela. Hallelujah. But let me finish like this. Uma efika uSamuel, ufika endlini kaJese. Ufika lo uNkulunkulu amkhethileyo engekho. Futhi ngifuna igcwale engqondweni yakho lento. Ukuthi noma ngabe awukho Oh Jesus. kodwa uzolindwa. Hallelujah. Ngoba okungokwakho kungokwakho. Akekho ongakuthatha. Jesus. Ongakwakho. Hallelujah. Waqhamuka oqala waqhamuka yabo labantu abajimayo abazigadla wathi uSamuel esabheka ngamehlo wathi impela ogcotshiweyo Oh Jesus. phambi kwami kanti lento ayiyi ngesimo somzimba lento ayiyi ngesimo somzimba wathi uNkulunkulu hey angimkhethanga wathi futhi ake ngitshele icriteria yami umuntu ubuka ngaphandle kodwa mina ngibuka enhlizweni. Ngicela Samuel please mnganami ungabheki ngaphandle bheka kuphi enhlizweni. Glory to Jesus. Walandu Abinadaba naye kwabonakala ukuthi hayi insizwe isukile lishila igadi. Naye wathi uNkulunkulu hayi naye futhi angimkhethanga. Nisekhona bazalwane. Hallelujah. Hayi ukuthi uNkulunkulu akabakhethanga ngobe bazonda. Kodwa akabakhethelanga lo msebenzi. Ungabocabanga ngoba ungakhethelwanga lo msebenzi kusho ukuthi ayikho eminye imisebenzi okhethelweyo. Hallelujah. Inkinga yakho ufuna ukugijimela lo ongawukhethelwanga. Ubukela phansi lowo owukhethelwe. Oh Jesus. iBhayibheli lithi badlula ke wazi walanda bonke bo7 bathi mase befikile bonke bo7 wathi uNkulunkulu bonke i7 yonke angikhethanga 7 yonke wayesethi baphelile. Ngilithanda ngeShebheru ngoba lithi aphelile amadodana kodwa kukhona umfana. Amanye amagama akakakhuli ukufika ebudodaneni. Oh Jesus. Kodwa usengumfanyana nje. Umbuzo weJese Hallelujah. ukuthi ungamthumela kanjani Jesus. nezimvu ifalala ekhaya uma kusewumfanyana ku. Jesus. But let me close like this. Let me close like this. What uSamson ngicela lana ngoba ngeke sisuke la. Lolu phondo ngeke lubheke phansi engakafiki. Ya. Lamafutha ngeke ehle Oh Jesus. engakafiki.
ngoba noma wena ungabona umfana mhlawumbe uNkulunkulu ubona indoda. Oh Jesus. Lithi iBhayibheli wathi eqhamuka uDavid akadedelwanga ukuthi akhothame wagotshiswa phansi ngophondo kwase kuyathelwa uthi kwathi amafutha umethinta ikhanda lakhe wezwa amandla. Hayi kukhona amandla khona, kukhona wezwa amandla. Wathi umfana aqhamukaphi lamandla, avelaphi lamandla, kanti amandla afike namafutha, afike noqobo. Hallelujah. Lithi ke iBhayibheli uma esefikile wagcotshwa, lithi iBhayibheli wezwa amandla wabuyela emvwini, wabuyela esenoqobo kanye namandla. Oh Jesus. Ya futhi mhlawumbe izinto zase zintathu. Wabuyela nechoice, ukukhethwa, wabuyela noqobo, wabuyela namandla. Kuthe uma ebuyele emuva esenalezi zinto ezintathu, wafika wathi mayifika kwavela ibhere ongazi belingaveli ngane engakagcotshwa. Ngoba khona ezinye izimpi ungaze ucabanga ukuthi kuliwa nawe. Oh Jesus. Kanti izimpi zoqobo. Hallelujah. Uqobo luyayichallengeela. Jesus. Luyayidonsela inkinga. Hallelujah. Ukuthi akuzinkinga manje. Jesus. Ngoba ngeke kubonakala ukuthi ugcotshiwe. Uma ungakadlule inkingeni. Jesus. Inkinga sizokuthesta. Oh Jesus. Lithi iBhayibheli anothi manilingwa nithi kube uthokoza konke, because ezinye izilingo they are sent by God to reveal oh Jesus the anointing. Lithi iBhayibheli yeza ibhere naye umfana weza kanti uza nezinto ezintathu. Number 1 uza nokhethwa, number 2 uza noqobo, number 3 uza amandla. Ibhere leza lathi maliza, lithi iBhayibheli walibamba walidwengula. oh Jesus Kungathi udwengula iqhawe. hallelujah God nisekhona kodwa basa. oh Jesus Wadwengula ngathi udwengula iqhwane. Kanti lithe liza ukukhethwa kaDavid, kwathi ukhethiwe lo akakwazi ukuluza kulephi. oh Jesus This is chosen. Hallelujah Ibhere laqhubeka. oh Jesus Lwathi uqobo noma engenawo amandla alingana nawakho, kodwa uqobo oluphezu kwakho lungaphezu kwamandla akho. Uqobo lwakhuluma nebhere, waphinda waqhubeka. Amandla, I'm ready. I am ready. Ukuyidwengula lento sengilungele. Ukuyidwengula lento. The power of God. Jesus The hallelujah power of God. hallelujah Power of God. oh Jesus The Bible says, uma eqeda ibhere waqhamuka ingonyama. Nayo futhi ingonyama wenza njani? Wayidwengula. Uma eqeda ukuyidwengula lezi zinto zombili, wabuyela ekhaya ephethe i-testimony. Ngoba no anointing, no testimony. Yabona malungekho uqobo akubufakazi. Ngoba uqobo lwenza izinto okuthiwa zenzeke. oh Jesus Zenzeke. Lithi iBhayibheli wabuyela ephethe ubufakazi. Wabuyela ephethe ikhanda lebhere nekhanda lengonyama. Wamangala ubaba ngoba kuthiwa kwihistory ubaba mhla emthuma yedwa wathandaza, wathi engathi ungahlangana nebhere ikudestroy, uhlangane nengonyama ikudestroy. Kodwa wabuyele segcotshiwe, Jesus wahlangana nebhere
walidwengula yena, Hallelujah. wahlangana nenkonyama wayidwengula, Jesus. wabuye iphethe zombili kubaba wakhe, Hallelujah. wathi baba Jesus. umthandazo wakhe awuphendulwanga Hallelujah. kodwa kuphendulwe owami. Jesus. Bheka ngine testimony, Hallelujah. ngine evidence Oh, Jesus. ukuthi uqobo Hallelujah. luyakwazi Oh, Jesus. ukuthi lulethe ubufakazi. You see bazalwane, uma uqobo lungekho, there will be no testimony. Glory to Jesus. Thank you Jesus. Anganikhiphi late kakhulu. Izolo nginithumelele indodakazi yanidakisa ngayo yonke indlela. But let me finish very fast. Now waphethe i-evidence. Wayesethi lo baba uma uphethe i-evidence engaka kusho ukuthi usuyaqualifya Oh, Jesus. ukuya empini. Kodwa hayi ukuyokulwa. Oh, Sam. Because the testimony brings elevation. Hallelujah. The testimony bring iletha ilokhoza bazalwane ukuphakanyiswa, promotion. You know, awukwazi nasemsebenzini ukupronyotwa kanti awukayibhali izinto eziwubufakazi bakho ukuthi sewufanele ipromotion. Nisekhona bazalwane. Oh, Jesus. But lithi iBhayibheli wathi usufanele, wathi kodwa please ungalwe, wena ungalwe. Cela uphathe nasi isikhaftini. Phathela abafowenu. Uyafica abafowabo basempini kodwa abalwe. Jesus. Fana nenceku egcotshiwe kodwa ihlala emission house suku nemini. Mission house ayibalanda bazalwane. Mission house ayisindisi. Over 30 years, over 35 years, I'm out there working because uhlala emission nasekhaya akulikhulisi ibandla. Oh, Jesus. The Bible says, uma eqhamuka ephethe ukudla, bagijima bathatha isikhaftini. Semuzwa said uyonikwana umuntu Hallelujah. oyobulala lo mdondoshiya ongasokile, uyonikwana. But hey wena uyaphapha buyele emvwini kanti abazi ukuthi uphethe 3. Oh, Jesus. In fact usephethe 4 manje. Hallelujah. Uphethe ukukhethwa, Oh, Jesus. uphethe ugcobo, Hallelujah. uphethe amandla, sephethe nobufakazi, Oh, Jesus. sephethe nobufakazi. Hallelujah. Ushada dabaha, sephethe nobufakazi. In the name of Jesus. Thiwa bathi mabethu uyemvwini wajikela ngale, wafika wabuza umbuzo ofana uyonikwana umuntu. Oh, Jesus. Inkosi yathi mayisifizwa lo yathi hey lo umuntu loyana wakutrainela ukulwa, lo umuntu uyabulala, angikwazi ukukudedela ngoba wena awutrainiwe. Jesus. Nisekhona bazalwane. Hallelujah. Wayesedonsa itraining yakhe, wathi bengiyisehlala Oh, Jesus. igade izimvu zikababa, Hallelujah. kwaqhamuka ibhere, Jesus. kwakhuphuka amandla Hallelujah. ngalibulala ibhere. Oh, Jesus. Angazi ke Nkosi noma leyo training Oh, Jesus. ayanele na. Hallelujah. Wathi futhi ngithe ngiqeda ngebhere Jesus. kwabhodla ingonyama Hallelujah. nayo futhi Jesus. ngayidwengula. Hallelujah. Wathi angazi ke Nkosi Jesus. noma leyo training Hallelujah. ayanelanga na. Oh, Jesus. Yayisithi Nkosi ngicela ugqoke nanti ijazi lensimbi Jesus. nesigqoko sensimbi nebhulungu lensimbi Hallelujah.
bese uyawubhekana naloya muntu Oh, Jesus. ngoba uyingozi mfana wami uyingozi kuthiwa lo mfana wayisethi lo mfana wayigqoka wathi uthi uyahamba zamsinda wathi angitrainelanga lezi Oh, Jesus. ngitrainiwe kodwa angitrainelanga lezi Hallelujah. wayeseyikhumula Oh, Jesus. wayesehlela emfuleni Hallelujah. waqosha amatshe ayisihlanu Jesus. wadonsa isihlilili Igama likaJesu. wayesethi-ke lezi Hallelujah. ngizitrainelwe-ke lezi Jesus. wafaka itshe elilodwa walijikisa phezulu walidedela In the name of Jesus. Igama likaJesu. Igama likaJesu. but before alidedele nansi into engithusayo ibhayibheli lithi ibhayibheli wakhuluma ulokhuza wathi ngabe ngiyinja yini ukuthi uze kimi netshe uze kimi kanye nendwayimane wayesethi-ke uDavide uNkulunkulu wami uNkulunkulu wami Oh, Jesus. uNkulunkulu wami hayi washo ukuthi mayithi uNkulunkulu wami uengage uNkulunkulu Oh, Jesus. kulempi Hallelujah. kwacaca ukuthi manje akasabhekene nomfana Oh, Jesus. usebhekene noNkulunkulu Hallelujah. wayesethi uNkulunkulu wami Jesus. uzokunikela kimi Hallelujah. Jesus. uzokunikela kimi Igama likaJesu. uthi mina ngizokunquma ikhanda lakho Hallelujah. ukuze kwaziwe ukuthi there is God Oh, Jesus. lethi iBhayibheli seza isiqhwaga sathi shu shu Oh, Jesus. shu Hallelujah. shu Oh, Jesus. shu Hallelujah. sathi masondele isiqhwaga umfana wadonsa indwayimane Igama likaJesu. lethi iBhayibheli itshe layongena la kwi-opening Oh, Jesus. la kungekho nsimbi khona Hallelujah. kwasho ukuthi leli itshe Oh, Jesus. selifana nebullet Igama likaJesu. lafike lashaya langena Oh, Jesus. kodwa into engijwayele ukuyi-agwisha bafundisi bami yikuthi akusilona itshe elabulala lo baba Oh, Jesus. akusilona itshe Hallelujah. elawisa lo baba Oh, Jesus. ngoba lithi iBhayibheli itshe langena esiphongweni kodwa yena wawa ngobuso Oh, Jesus. kusho ukuthi lathi lishaya itshe ngapha Igama likaJesu. ugobo lwalushaya ngapha Igama ngemuva likaJesu. Hallelujah. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Igama likaJesu. In the name of Jesus. Igama likaJesu. ugobo luwisa noma yini luwisa oGoliathi luwisa abathakathi luwisa ikhonzi zikaSathane ziyawa ugobo lunamandla ukuthi wena udlule lapho kuthiwa kudlulwa khona ugobo lunamandla okuphakamisa ivinikini engekho owake waphakanyiswa In the name of Jesus. Igama likaJesu. the anointing In the name of Jesus. the anointing Igama likaJesu. engiyaluzwa khona manje Igama likaJesu. ngiyaluzwa khona Igama likaJesu. Hallelujah. you know uma ngistadisha ngoqobo ethandaza kuthiwa uqobo the anointing is enablement ungaba nawo amandla kodwa ngeke akwazi ukwenza konke Oh, Jesus. uqobo lona it enables you to do what you could not do with your own strength and power. Hallelujah. uqobo wow umntondoshiye ne-experience soldier wasala umfana uDavid ngenxa yoqobo Oh, Jesus. engaphethe ngisho inkemba lo mfana wagijimela kuso isidumbu lesingaka lesidumbu esingaka wafika wakhipha inkemba kuso Hallelujah. wanquma ikhanda laso wayeselithatha
ayiphakamisa Oh, wathi Jesus. mayiphakamisa kwavela a strange worship ngoba khona indumiso esingeze sayizwa until kube kugcotshwa abantu kwezwakala a strange worship eqhamuka komama bathi uDavide ubulale inkulungwane kodwa uSaul uSaul ubulale inkulungwane but kodwa uDavide ubulale amashumi eyinkulungwane bathi besahlabelela uDavide emi ngasodongeni Oh, Jesus. emi ngasodongeni elokhu ethinta upiano lwakhe na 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 esalokhu elithinta upiano lwakhe come on hey esalokhu elithinta upiano lwakhe kuthiwa uDavide ngomkhonto wakhe wathi uyamciba ethi umhlanganisa noDoba Oh, Jesus. ugcobo lwavela lwabuthi Oh, Jesus. wahlabeka uDoba ngoba ugcobo luyaprotecta Hallelujah. ugcobo lwenzi nje imangaliso kuphela kodwa ugcobo luyavikela Hallelujah. ugcobo luyavikela let me tell you this Barcelona that is why uJesu uma eqeda ukufa evuka kwabafileyo wathi hlalani eJerusalema nize nembathiswa amandla Oh, Jesus. glory to Jesus nize Hallelujah. nembathiswa ini Amandla. amandla you see bazalwane kwi-Old Testament beqala ugcobo kuqala bese kuza amandla lethi kodwa kwi-New Testament sekufika umoya ongcwele amandla bese kulandela ini ugcobo because ugcobo ilona oluzokwenza noma ikuphi la uyokhonza khona ufike ube namandla okwenza ufike ube namandla okwenza ugcobo lukaNkulunkulu ugcobo lukaNkulunkulu asimene ngeenyawo thank you Jesus ugcobo lukaDavide lwenza izimangaliso thank you Jesus thank you Jesus Hallelujah. asusizo Sono zam. Hasha. Anzitliziyo. amandla amandla yawezwa khona kule ndawo Thank you, Jesus. yawezwa khona Thank you, Jesus. angiyazi bafundisi ekugcineni soke sibambane ngezandla nje thina nezinciko zikaNkulunkulu and just share each other's level ngoba kufuneka uma siphuma kulomnyango uvele kube sengazathi izimpungushe ezithungelwe umlilo ngoba sekuseduza ukuthi uJesu abuye kufuneka namhlanje whatever that we have let us share it but ngifuna ukuthandaza nalabo abathi hey baba uzikhali ngiyazizwa ukuthi sengisindisiwe kodwa ngiyawadinga amandla ngicela ugijima usengaphambili sithandaze kanye nawe thank you Jesus thank you Jesus thank you Jesus asu sizo Zam. ahla Anzitliziyo. amandla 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 cela nime ngenye nisenimi la ngaphambili phakamisana izandla zenu nivule umlomo wenu ngoba nanka amandla efika manje
khona into ezokwenzeka kuwe engajwayelekile. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ngicela mpostoli phakathi ukuzothandaza la kwe microphone. Thank you Jesus. Khona kukhona umlilo, khona ugcobo Oh, Jesus. olwehlayo lwehla kubantu right now. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Kukhona isandla sekuthindayo. Isandla senza izimangaliso. Come and pray, man of God. Ngicela size sizobabeka izandla sinqeke sikaNkulunkulu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Ngiyacela ukuthi silulele izandla zethu kubona thina nje sonke silule izandla Baba egameni lika Jesu uNkulunkulu wethu namandla onke uNkulunkulu wethu ophilayo Yamngela izwi lakho liphilile izwi lakho linamandla izwi lakho alibuyele emuva lambatha uthe Baba izwi lakho is like a hammer egameni lika Jesu Kristu waseNazareth Baba I release your power I release your anointing I release your glory egameni lika Jesu uthe the same power that raised Jesus from the dead and the still same power that can raise your people I release your power egameni lika Jesu Shada baba baba sete kebusa liba baba baba sete kedebebebebe sete liba baba baba sete kedebebebe sita libreketebebebebe sita lebrokota la baba baba yeketelebe shanda baba baba yeketelebebebe sete librakata la baba baba yekelebebebe sita of the Holy Ghost. baba baba yekelebebebe sete kelebebebe sete kelebebebe in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shanda baba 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 sete. Ikapata la baba baba sete kemosi. Ikapata la bebe sete. Ila baba baba yete le bebe sete. Ikapata la bebe sete. Shada baba sete. In the mighty name of Jesus. Ila baba baba sete kedebebe sete. Thank you, Lord. Father, we thank you. We thank you for your anointing. We thank you for your power. We thank you for your glory. Uthe baba amandla ayephezu kwakhe at the still same power asebenza nakulesi sikhathi siyabonga namhlanje egameni lika Jesu ukuthi amandla asusa izono asusa izifo ngegama lika Jesu we are free Who in shall the name of Jesus. Libradozikaba. Kungenzeka ukuthi ufika namhlanje na awukazi uyinikele enkosini. Awazi mawungafa ngosuku lokugcina namhlanje. Ungambona uNkulunkulu ungayaphi ungayichithelaphi ingona phakade yakho. Bawukhona uthi angazi I'm not sure ukuthi igama lami libhaliwe encwadini yokuphila yondlu. I'm not sure ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu na. Cela na uphakamise isandla sakho. Sithandaza kanye nawe. Thank you Jesus. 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 Ngiyazibona izandla. Cela nini niphakamise izandla zenu nisuke nize kimi la ngaphambili. Cela ukuthandaza kanye nani. Thank you Lord. Thank you Jesus. Come. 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 Oh God. Thank you Jesus. Nina nonke niphakamise izandla zenu. Wazana. Engiyakhumbula. Ayinikele enkosini I was 15 years of age. Lo nkulunkulu wathembeka until today. Until today. Phakamisani izandla zenu. Thank you Jesus. Nisho lamazwi emva kwami. Nithi Nkosi uJesu. Namhlanje ebusuku ngiyakholwa izwi lakho. Ngiza kuwe Ngiza kuwe enhliziyo yami enhliziyo yami
ngiyakholwa ngiyakholwa ngomlomo wami ngomlomo wami ngiyakuvuma ngiyakuvuma ukuthi uyinkosi ukuthi inkosi nomsindisi nomsindisi wempilo yami. wempilo yami Sukela namhlanje ngizokukhonza ngikulandele impilo yami yonke ngegama lika Jesu Kristu. Amen. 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 Thank you Jesus. Kambe sibenza njani? Yes. Cela nijike nibheke ngapha. Ngiyacela uma kukhona ingcebo as it let us stand together. Cela nize ngaphambili. Bamba isandla salo sedozane kwakho. I'm a preacher of the word and I need the anointing. I need it right now. thank you Jesus Thank you Jesus. hallelujah Oh moyingcwele thank you Jesus gijima kithi sonke manje. hallelujah Sithinte Nkosi. ngegama lika Jesu Ngoqobo lwaphula amajoke esitha. in the name of Jesus The anointing of the Holy Ghost. Touch each and every one of us. Siyakudinga. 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 Vula umlomo wakho. Vula umlomo wakho. Tshela lubize thani ngigcobe Nkosi. Sigcobe. Such a time as this. Anoint our appearance, anoint our voices, anoint our hands, anoint our spirit, anoint us, oh God. Sigcobe. As we preach the gospel of Jesus Christ, sigcobe Nkosi. Sigcobe Nkosi. Kube emhlabeni kodwa wena ophezu kwethu umkhulu kunalo sezweni. Let the anointing fall on each and every one of us in the name of Jesus. Let the anointing of God, from the top of our heads until the soles of our feet, umlilo mawugijima emathanjeni. Sisho njengenceku yakho eyathi nginoma ngithi ngiyakuthula kufana nomlilo ovalelwe emathanjeni. Oh shadadaba. Oh robo shandala babasi. Nazi inceku zakho. Zigcobe Nkosi. Zigcobe mnikazi wempilo yethu. Zigcobe. Uthe babusisiwe inyawo zabashumayela evangeli. Siyathandaza uNkulunkulu wethu. Nalokho bekungekho ugcoba lokulande. Everything that they needed, let the anointing bring it. Ngegama lika Jesu. Goliath mabawe. Ngegama lika Jesu. Bawo Goliath. Bayawa. ngegama lika Jesu Badabadaba. Siyabonga babotho ongcwele. Siyabonga. Ingonyama ziyadwengulwa. UNkulunkulu wethu. Awuphinde usibonise into entsha. Awuphinde usibonise into oyibonisa ibandla lokuqala. Abaprofeti, abapostoli benza imangaliso. Ezasenza abantu basabe. Let the anointing sit upon each and every one of us. Father, we give you glory. We give you praise. Come on, let us pray. Let us glorify God. Glorify God. thank you Jesus Hallelujah. thank you Jesus hallelujah Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In the video. Shatemena kovela. In the velas koven. ngegama lika Jesu In the velas katai. Tabababazata katai. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy. Asikavalanga bazalwane, asimeni still. Senze announcement eyi-1 bese siyahlukana. Nikhona abangcwele? Siyabonga kakhulu uNkulunkulu uhambe nathi kwaze kwaba la. Nikhona bazalwane? Lana ngaphansi kwababa uBishop Zikhali, Life Abundance Bible International. Nikhona bazalwane? Ngicela umpostoli noBishop nize ngaphambili. Bonke abazalwane abasindiswe la mvuselelweni sinishiya ezandleni zalabo abazali bethu. Nikhona abazalwane? Ngoba ngeke sikwazi thina ukushumayela ivangeli bese sishiya abantu nje emoyeni. Nikhona abangcwele? Naba abazalwane sibashiya kibo. Uma ukhona usindiswe lana mhlambe sebathengisa itswayi namanzi, naba abafundisi bakhona. Hamba ujoyinele ibandla labantu abasindisiwe. Angisho ukuthi bathengisa itswayi namanzi, sengisho ukuthi mangakukhona ukubonayo ukuthi akuhambi kahle. Akhona amanye amabandla, munye umzimba, linye ibandla, munye uNkulunkulu, munye nombhabhadiso. Nikhona abazalwane? But uma ukhona usindiswe lana etendeni noma ufuna ukujoyina, usubmit ngaphansi kwabo Bishop Zikhali, naba abantu ongasubmit ngaphansi kwabo lana endaweni yaseMbalenhle. Kunendawo yokukhonza. Hayi ungashaya izandla